Bengilokhe ngikade abantu bangaphandle ngithi bana bayangisonda okanti lutho insonda isekhaya. Bengilokhe ngikade abantu bangaphandle ngithi bana bayangisonda okanti lutho insonda isekhaya. Bengilokhe ngikade omakhelwane bami ngithi bana banenkinga okanti lutho inkinga isekhaya. Laba bantu abafuna ungibona ngiyaphambili, laba bantu abathanda ungibheka ngiphumelela. Waze wangilahla esikhingweni sami wena, wangiqhatha nomndeni wami. Waze wangilahla ekhono lami wena, wangiqhatha nosalo lwami. Waze wangilahla tamo wasiya wena, wathatha umculo wami ubeka phezulu ngasofa abantu. Waze wangilahla wrong inamba wakho sanje, wathatha umculo wami ubeka phezulu ngasofa abantu. Buka sengifika isibhamu ngifika yenkwakho, ngifika amasonto. Buka sengifika isibhamu ngifika nemini, ngifika amasonto. Buka sengifika isibhamu ngifika yenkwakho, ngifika amasonto. Ngoba thiwe isandla siyaphezana, ngoba thiwe isandla siyaphezana, ngoba thiwe isandla siyaphezana, ngoba thiwe isandla siyaphezana kulo mhlaba. Ngizobingelela kakhulu lo nibingelelayo uSabelo engokaKhumalo eBabanango ngokwendawo nangokwesigodi. Ngibingelela ngaphansi kwegama leqembu ama-WX ezisebenze noMpetuleni umfana omncane la. Ngithe ngoba nginethula leli album nje ngithi kunina ngicela ukuthi nilemukele ngendlela enhle njengawonke ke la enike nawamukela la kaSabelo, ngoba ngibuye ngiculela lapha kuSabelo sibuye sisebenze noMpetuleni la ama-WS. Ngiphinde bese ngedlulisa la ukubonga abantu abangisingathe kakhulu ukuze lo msebenzi uzube impumelelo, uphumele abantu. Ngizobonga uThamsanqa uFokasibiya phansi eBabanango, ngiphinde ngibonga uBabucoka, ngiphinde ngibonga uBongaba, Baba uKhoza, okuyibona abantu ababe nesandla esikhulu ukuze lo msebenzi uzube impumelelo. Ngize nobona njengoba ukhomba ukuthi ube nesasasa elihle. Engicela kini ukuthi ngicela ukuthi nomukele ngendlela enhle futhi niujabulele njengendlela ke engibona ukusetshenzwe ngakhona, kusentshenziwe la akudlalwanga. Ngizocela kakhulu ukuthi nibukele nithenge futhi, ngoba ngithemba ukuthi kuzo zonke izindawo uzotholakala, kuzo zonke izindawo la kufinyelela khona wona umculo uzotholakala. oThekwini ayikho la indawo ngeke uzitholakale khona, okwenza ukuthi ngize ngithi lo msebenzi usetshenziswe kakhulu. La kuBasket ngiphethe ubaba uMaqhude uKhize, bese ngithi la kwi-keyboard ngiphethe uVuma okuyena umuntu ongidlalela i-keyboard, bese ngithi la kwiNkostina ngiphethe ubaba uChoco. Labo bantu laba ngibabonga kakhulu ngoba lo msebenzi ngoba nozwa umuhle futhi nomunye ozowuthola ngithemba ukuthi uzowuthokozela. Angicabanga mhlambe khona ama-complaint amabi azoqhamuka ngalo msebenzi ngoba kusentshenziwe, akudlalwa ngempela. Sengisho ukuthi ke uzophuma ekupheleni kwalenyanga, ngisho ngoba nje izophela uzobe usutholakala. Engithemba ukuthi ke abanye mhlawumbe abazobe udinga amanamba ethu bazowathola uMpetuleni, phinde kube uSabelo singaphansi ngoba sisebenze sobabili kule CD ama-WS. Bese ngiqhubeka la ngithi
ngibonge kakhulu istudio ingudlungudlu ke istudio uma sesiyibiza thina ke yabona ngithemba ukuthi nabanye ngathi bengeza bezosebenza ukuze bezokhipha iquality kulesi studio lesi samashini. Isona studio sisebenze ngaphansi kwawo wala umsebenzi lo ngoba nizwa umuhle unje uclean umuhle umnandi unje engithemba ukuthi uzongithokozisa kakhulu. Leli CD ke leli ngoba nelibona lingama WS linengoma ezu12 ebafowethu angeke ngize ngisho ukuthi okuyiyona yona emnandi okuyiyona yona embi ngizothini ngoba zimnandi nje kahle kahle sonke zimnandi ngempela zonke angeke ngisengiqambe wona amanga ngoba kusetshenzwe ngempela akudlalwanga. Ngicela ukuthi nikuthokozele futhi lokhu ngoba akusandile kakhulukazi ukuthi umuntu noma abantu besebenza ngokuyikhandla kanje. Sisebenzile bafowethu sicela ukuthi nisupporte ngendlela enhle ngendlela eclean futhi ningasithengike la emgwaqeni lapha sekuthenga nombani khona nisisize impela ukuze sizokwazi ukuthi nangelinye ilanga siphinde futhi sinenzele okumnandi okufana nalokhu futhi siyabonga kakhulu. Ungewenzwana nabo bangijikele ungewenzwana nabo ngekhono lami ungewenzwana nabo bangijikele ungewenzwana nabo ngekhono lami ungewenzwana nabo bangijikele ungewenzwana nabo ngekhono lami Ishana zalo lwami ungijikele ishana zalo lwami ngekhono lami Hello ngoma yami ishele ini wena ungaphathe nabantu Hello skinqa sami ishele ini wena ungaphathe nabantu Ungewenzwana nabo bangijikele ungewenzwana nabo ngekhono lami Nakungafeli khono lami Ngiyenze lutho Angani bami ngiyenze mina Nakungafeli khono lami Ngiyenze lutho Mndeni wami nginone nganina Nakungafeli khono lami Ngiyenze lutho Angani bami ngiyenze mina Ngoba ngiwenza ngizama unijabulisa ngenza ke inzondo